Hi there, Sanbonani, Molweni. Welcome to Fixed Channels. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Wabuselegu uncoma umamkhulu yasho nje ukuthi babambisene futhi kakhulu yonke into ibe khona ngoba kube uyena osupporta ivision yakhe yokuba nesithembu. Wake washo ukuthi-ke mhlawumbe ukuba umamkhulu abango-first wife ngabe akanaso isithembu noma umuzi omkhulu kangaka. Nikubonile-ke lokho guys ku-Instagram angithi mina sengilate. Enye into ngimcacise ngifike nginikeze i-update yokuthi kwenzakalani social media. Abantu engijwayele ukukhuluma ngabo usezwa ngijwayele ukukhuluma ngabo mase kuba ukuthi sikhuluma ngama-TV shows. Ngasho ukuthi ngithanda kakhulu ama-TV shows because le ku-social media ibuye ibe nama-comment amaningi, amanye agcine engahambisani nezinto nendlela engibeka ngayo izinto. So ngiyaye ngisho ukuthi i-update le ephuma ku-social media. Omunye-ke mhlawumbe usengaba nokuthi hawu usiphindela into oyibonile abanye abayibonanga. Ngithi nje ku-social media asiphithizele ey'ndaweni ey'fanayo. Wey guys, ngicela nizokhuluma iqiniso la. Ade ngiyilalele kwenye ividiyo engayenza la ngikhuluma ngothando nesithembu. Kule video ngisho ukuthi ngangumuntu nje ophilayo, ngusiso serious, ngakhuluma ngaze ngoqeda ngathi hayibo yimi lo okhuluma kanje kwenzakaleni. Le ukuthi senginomsanganyana ifike nobani ngoba cha akusenzeki-ke manje ngikwazi ukukhuluma kahle nje ngikhulume ngetone right ngize ngiyoqeda ngingahlekanga phakathi. Yazi into engifikelayo athi ngishumayela kancane abantu bazokugqugquzela bethi hlanya sangana ugcina ungaboni ugcina ungaboni ukuthi hayibo akusahambi kahle ngobani une-support yabantu abagqugquzelayo noma usuwenza into ebheke eceleni. Yazi ngibona nanyawusisi uke waba laphayana kombe ithini le show ekhombisa umama umfundisi. Umama umfundisi-ke mangizwa kodwa ngathi angazi uxabene nesonto kunjani akathuki. Yazi ngiyabuka ukuthi hawu usisi omuhle kanjena umama umfundisi why azobhala into enje because angiboni ukuthi ayi ngoba ngijaja guys kodwa nje ngizosho indlela engicabanga ngayo. Angiboni mina ukuthi inhlamba uma ungayijwayeli ngempela abantu sebengakuphusha ukuthi khuluma inhlamba ngalolu hlobo noma ngabe abantu bayakuchukuluza. Ngicabanga ukuthi into esuke ingekho nje kulimi lakho angeke ukwazi ukuyitype. Ingakho nami ngihleze ngithi hawu guys ngeke nibize abantu ngezinja ngodoti ngoba nakho anizwani nembono yabo. Yisho ukuthi lo mbono uyawuphikisa awuthandi kuzwakala kodwa kungazi kube nesidingo sokuthi wena faka amagama ayinhlamba. So kwenzeke kanjani umama umfundisi? Sengifanisa nale yami. Angithi mina ngifike ngakhuluma ngothando nesithembu kahle kwaba right. Ngathi mase ngijike ngikhuluma ngothando nesithembu ke sengenza lezi zinto ezinomsanganyana phambili ezinomsanganyana phakathi kwaba khona abantu abayithandayo. Manje mase abantu bethanda lezi zinto akusayeke-ke mase ngikhuluma ngothando nesithembu sengilobo ngihleka. Shuthi noma lo akusiyo uma ngisebenzisela ukuthi uma yize umama umfundisi kodwa usisi nje uQueen Nandi ufike waqala lento yakhe ukuthi athuke abantu asho yonke into ngosisi akufanele ngabe basondele eduze kwakhe. Abanye bamshayela ihlombe bathi mina ngiyakuthanda unjalo, ngiyakuthanda ngoba uyakwazi ukuphendulana. Akasayeki, angiboni ukuthi usathanda lokhu kuthuka okunje kuphuma ngami umfundisi inina. Njengoba ngithi nje nami ngifanisa nami ngoba ngiyayibuza ukuthi hayibo ngeke umama umfundisi onenhlamba kangaka usho yonke into afisa ukuyisho esifuthi abantu bamabhulisi. Yes, abantu bamabhulisi kodwa mama umfundisi bazokukhipha ekutheni wena fanele ngabe uyabona ukuthi labo sisi abasondele eduze kwakho. Kufanele ngabe uyabona ukuthi labo sisi bonoshana izinto zo high tea kuhlangane ngamanye ama-Saturday kube mnandi kwenziwe izinto zama-picnics kuhlangane omama uyabathuka ngokuthi nje ushadile bona bathola ingane eziningi sokama mixed veg wonke amagama.
yini angithi niyaqhuquzela nishaya ihlombe nithi mina ngiyathanda because uthatha abantu ababeka endaweni yabo. Nakhu-ke nami kwathiwa hawu yazi ufix mawuhleka nami ngicila sengihleka manje nami angisathuli-ke sengiyahleka kodwa ngalo sisi bakithi yini ukubukeka kwakhe kungahambisani nalento ayiyo ku-social media kodwa uye ngempela yini uQueen Nandi. Hawu shamabhodo. Ningangizwa-ke kabi, angikho against ukuzikhulumela uma la ku-social media kunabantu bekuhlasela ngemibono, kodwa angeke inhlamba because le ngizoyisusela kwinhlamba, angeke inhlamba ingekho olimini lakho mase uyakwazi ukuyithayipha. Nakhona futhi angisho ukuthi ngoba usisi ewumama umfundisi noma ngimazi kanjalo because bekuleya show ebenomama umfundisi nakhona wayenayo into yokuthi ubuya khulume nje angabheki ukuthi lento ayishoyo isihlala kanjani kulaba ayenabo umama umfundisi abangikhumbula omunye kunento ayebuza ukuthi uhusband wakho uzizwa kanjani mawenza into efana nale indlela amphendula ngayo. Sengiyibuza ukuthi kanti umuntu ofanayo nalo obeka ku-TV show because i-TV show inento yokuthi ngicabanga ukuthi i-team mhlambe u-director we-show ufuna ukuthi kube nobani ozoba ne-role enje, so ngeke size sithi ubani because simbone ku-TV show sesiyamazi kahle, kodwa usisi ngathi if le account yakhe ayihackiwe uyena uyafana-ke nalo sesimbona ku-TV show because ku-TV show beyikhona indawo yokuthi ungathi nokuba rude. Uyathuka la ku-social media umama umfundisi unabantwana and as umama umfundisi ziningi izinto angayikhuluma nosisi ezakhayo nalaba futhi akabajajayo mhlawumbe ukuthi uyababona ukuthi benza iphutha elikhulu ngokuthi banabantwana ngoba abahlukahlukene abantu engathola ukuthi engakwazi ukwenza nabo izinto ezifana no-high tea akhulume nabo izinto zama-picnic omama hayibo. Mina ngi-confused angazi usisi uzuye ngempela noma kukhona ophethe ipage lakhe ogangayo ngoba ngike ngayibona le ukuthi kunempi phakathi kwakhe nesonto ngifunda emaphepheni, kodwa futhi-ke amaphepha siyawazi, amaphepha manje aseyafana no-social media, bafuna ukutrenda, bafuna ukukhuluma ngento esematheni. Nakhona futhi ngaleso sikhathi kwakuyizinto engangithi ngiyayifunda ucomplaina ngazo, ngisho kuthiwa kukhona izinto okhalaza ngazo kunendlela yokukhuluma guys. Ngeke phela kwenzakalani? Mina ngiyasaba manje umama umfundisi okhuluma nje and ubhizi ubelesele uyasho ukuthi abanye baney'ngane kuba bahlukene, abanye abayiqonda ukuthi akaqali ukutrenda kanje into engingayazi ukuthi uye ngempela yini. Chama kuyena ngeke uyabadinga abantu abaseduze kwakhe abangani abamthanda ngokweqiniso nabadala ukuze indlela yokuya phambili nokusondela kwabanye osisi ibe lula. Angiboni ukuthi kuzoba lula ukuthi abanye osisi befune ukuhlangana naye ngoba bayazi ukuthi unje ku-social media. Mhlawumbe uma kukhona futhi ne-brand efuna ukusebenza naye bebhekisa lezi iy'nhlamba ngeke guys. Kwenzakalani kanti? Hayi umhlaba uyasijikela kodwa umhlaba into ebengisho-ke bengilinganisa nalokhu kwami ukuthi ngiqala Uthando Nes'thembu ngikhuluma nje ngikhulume ngiqonde ngiyoqeda kuthe mase ngiqala ukuhleka kwaba khona abangisaphothayo ukuthi hayibo fix yazi njalo thina sasithandile lo hleka ngayo nami ngathi hayi-ke mayithandwa-ke ngizoyekelana ngoba phela vele ngiyahleka. Kanti manje nami masengilalela kancane sengiyayijaja ukuthi hayibo ngeke ngihleka njalo kodwa phela ngizoyenze njani-ke. Sengisho ukuthi nakusisi-ke laba bazothi hawu usaqhubeka nenhlamba khona abamsupport-ayo, khona bathi nje thina we are behind you queen nenhlamba. Hayi guys nani ngiyanijaja-ke kodwa sizothini? Ayikho into esingayisho kodwa mina ngibona ukuthi into mayibonakala ukuthi iyiphutha iyalungiseka, naye le yaQueen Nandi ingalungiseka nje. Hawe ma usisi ayimoshe kanje ngenhlamba manje nje uyabona
usisi omuhle uyinamathisela kodwa nje ububi kuyena ngalezi zenzo zakhe zaku-social media. Makuyena guys, because angazi ukuthi uye ngempela yini, nanokuthi umama umfundisi nenhlamba engaka. Yo, hey, benginicoshela izinto ezenzakala ku-social media updates, imgosi yakhona. Umama umfundisi ubhizi uthosisi bayazala ingane kobaba abahlukahlukene, futhi yena ngeke aze ayeke ukukhuluma ngayo ukuze ney'ngane lezi zikhule zazi ukuthi kuyabheda, ukuze zingawenzi lamaphutha enziwe umama. Iyona ndlela yokukhuluma le. Hayi, ngiyabonga uSaphozi, bye.